Ngizokubulala. Maningi amantombazane. Which is Hayibo. Mqubuleni, mqubuleni. Up, up, up. Angeke umqubule, the mkhaba is too much. Zoom, zoom, zoom. Sizoom bufebe. Zuba zumba zu. Sanibona. Sanibona mfethu. Yebo yebo. Unjani bhuti wami? Bengicela ukubuza mfethu, oh, singahambela ngalana cause ngibona ngase kunezihlahla. Bengicela ukubuza ukuthi iyiphi le nkampani le enquma izihlahla, cause ngikade ngibona lokunqunywa nje izihlahla lana. Eish, asikho sure. Anikho sure? Nathi sivuka kunje nje. Nivuka kunje? Ah, power to that. Bese mina igama lami nguJinja mfethu, ubani igama, brother? UVictor. Victor. Ah, njayami. Oh, lamaviriza. Ngiphethe umaviri bafethu. Mama zona, ubani igama? Nandi. UNandi. Hayi Nandi, singehla, singehla, singehla Nandi. Ya Nandi. Unjani? Uphi ushaka? Akabi khona. Akakabi khona. Oh, hayi Victor mfethu, kuzomela umnike phela isishaka umama kwazi ukuthi gijimile mbelana. Uyayibona leyo nto? Iqinisile. So bhuti wami, ngicela ukunibuza nje imibuzo nembala mase ngiyanidedela bafethu. Ngifisa ukunibuza ukuthi ngabe niyajola yini? Yebo, umuntu wami. All right. So Victor, sekunesikhathi singakanani nomuntu wakho? Ah, it's been around 6 years. 6 years. Hawu. Victor, kade waqala ukumququda lo mntwana. Ha ta. Emphasis on lo mntwana. No, uququda ulimi lesiZulu, kade naqala ukudate, yabona, so uququda, yabona. Oh, okay. Uqumbela, Akudala, baba. Uqhoqhobalele, uqhwakele, uyabona nje. Maviri, where is home, home Maviri? Hayi, sihlala khona la around mojika le khona. Hayi vele ikasileni leli, kodwa emakhaya, emakhaya? Emakhaya, emakhaya eMpumalanga. Which side of Mpumalanga? eKenuk, eKenuk. Kenuk. Mpumalanga. Big up to Mpumalanga bafethu, Kenuk bafethu. King Ginger uthi it's a baby looking in Kenuk. Uyakwazi at the potholes? Yebo. Oh. Ngikhula khona. Oh. 12 official language ngesipulana. Awunjayami. So wena uyawazi ama-tourist, because iMpumalanga is the richest province when it comes to i-tourism mfethu. I've been to Mpumalanga, I toured a bit with my German friends. So abelungwini bajwayele ngakini. Ah, Rondavels, Echo Cave, God's Window, you see the view all. Mnandi intaba, zonke izinto esihlangene le. Big up to Mpumalanga bafethu, the Department of Mpumalanga bafethu. I'm available if you want to make me an ambassador of tourism that side. Me and the team, we can pull up and do good things. We love your province. Sinithanda njengoba nisithanda. Mamazi, wena wayizoma? Enanda, eThekwini. eDubane? Yes. Nandi from Nandi. Emtshebheni? Ematendeni? Kulapha impela. Hayibo, eMawoti. eMawoti. Hayibo, hayibo, hayibo. Big up to Esawa bafethu, big up to Enanda bafethu. Uyalazi udaba. Enanda, I had a beautiful friend. May her soul rest in peace. Igama ya umzala nje wethu mfethu, use usewashona, igama lakhe bekuthando, isibongo owakaNdlovu. She's an actress. May her soul rest in peace to yes, mfethu. She was very, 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 very supportive mfethu. Ah mfethu, ya la khona, kodwa ngiyazi ukuthi ungibhekile, uyasho ukuthi mzala, salute uMagatsheni bafethu. So bhuti wami, I want to know from you, what is it that you love about umuntu wakho le kwenza ukuthi uyeke wonke amantombazane asempumalanga but ujumpele Dubane, uthinte Nanda? Eish, Nomkhaba usilenda uyarabha bafo lo. and then ngiyazi ukuthi Kancane kancane nje umkhaba, kancane With kancane All Life's umkhaba. chronic When he's life nervous plan, nje, you crack are umkhaba, guaranteed why? 3 million rand That's life cover without Me, I any don't want umkhaba, medical dog. tests, Even regardless if it of helps your with anxiety, I don't want it. Wabona mina the way ngakhona, angifuni umuntu onjengami. So zala abantwana aba mix, wabona. Mixed breed. Mamas, what is it that you love about Victor? Like, he's a man mfethu and uyanakekela, like uya like everything, angazi singathini ke, but uyindoda nje. She has no definition, dog. Because ngi always That's a bad happy. thing. Nebrinjolo nakhona. Kunjalo nje. Nebrinjolo kunjalo. Awu, swigubhu swibankofu swikuteka, hayi swikuteka. We're not trying to see that though, Jay. Hayi, nginjena vele, nginje nginje, ngi-very flexy, ngi-very flexy. So siswami, I want to know from you, do you trust uMaviri? Yeah, ngiyamthemba. In a scale of 100, umthemba kangakanani? 89. 89? Yeah. So 11 is for 10%, disappointment. 11 actually, yeah. My bad. Eish, Oh, look like I yeah, don't know. unakho lokho. It's okay, it's okay. Awuthemba wena, uyamthemba umuntu wakho? Yebo. In a scale of 100, umthemba kangakanani? 88. 88? Yo. Right to 2% You had to go lower, disappointment. Yeah. Oh, 12, 12 disappointment. Yeah, le 12% ya just ukuthi nyana yena yabe ne room yakhe. Yeah. Yebo, bona. Wena bhuti, uyasithemba wena? Yeah, ngiyasithemba bafo. So wena uthandana naye kuphela, akekho omunye umuntu othandana naye? Akekho. Sisi wami, uthandana noMaviri kuphela, akekho omunye umfana osana naye? Naye akekho, yena kuphela. Kunento esiyenzayo ke la Ah, sounds kuthiwa confident. i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena Maviri unike umuntu Yo, wakhe yo, ifoni ukuthi yo, yo, ayi-check yo. ukuthi I told you, Siswam is not confident though. efonini yakhona ufletha nabo bani. Same applies to you, sisi wami, nawe unika uMaviri ifoni yakho a-check ukuthi ufletha nabo bani. Angithi awunankinga, Maviri? Yo yo yo, bafo. Khona nokufihlayo, bhuti? Yo, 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 yo. Angifihli next mara yo. Akunankinga. Akunankinga bafo. Power to that, mamas. You don't know the Hi. meaning. You don't know the meaning. Uright kodwa, sisi? Ngishawu. Kwangathi kuphela umoya. Ngoba esho nje ukuthi anginankinga, anginankinga. Ngishawu. Ithi khona ngizonidedela bafethu, because nathi siyaphuthuma, besithi siye-mall, plus ngiphisa ukubhosha, ngifuna ukuphindela lapha ku-Mr Lee, u-Mr Lu, ngithi kubho yabo. Yes, ngizocela ukuthi sishintshane ngamafoni. Ya, njengamanje angithi nithi niyathembana, kodwa kuqala before sishintshe singibe ngikubambela. Danko, uyamthanda ngithi umuntu wakho? Kakhulu kakhulu. Okay, perfect. Sister, nawe uyamthanda ngithi uMaveri? Ya, ngiyamthanda. Cela umuphi i-hug. Cha, amafoni nayafana. No, You'll couple never goals. know. Maybe It's the it's the last hug. Fast kanje, kwangathi quick ukuyibona inkukhu mayiqeda kuthi phapha uthi. No, ngisacabanga ukuthi ish wabona ifoni ish. Iyiphi yakho, Maviri, la? Ah, boy. They know that it's shy. Okay. Boy. Cela ungibambela They la. know. Cela ungivulela. Danko. It's about that time, couple switching phones. As you can see, siphethe ifoni ka Bramaviri. All right, now WhatsApp. Okay, we are on WhatsApp right now when we are about to type the trend is type lapho I love you. Quack. Wena. Ya, yini? Stop the little smile. Oh. Delete, delete. Abakushayeli, Maviri? Yeah. Abakushayeli namanye amantombazane? Hayi, ngiye ngiyabangishela mara I miss angibhizi you. ngabo. Ufake Namanga. You see, him is capping, dog. Unless it's pulling up with Apollo or something, dog. Him is capping. Sami. I'm telling you. Isithandele isilanda sami kakhulu. Power He looks to like this that. polo driver with them car. Awu. Ubirington wena. Khipha, khipha, phum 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 phum, phuma lapha. Faka i-emoji ye-brinjal ne-pinches. Umaveri unokuyicela sex kuwena, akusendele WhatsApp athi, "Can we do sex tonight?" Ya, ubaby, ya. Like Ngicela ungithayiphele lapho cause akuveli lutho lapho, type uthi sex. Ah, I'm happy boy, for now you, you're my licking your lips. Hey Thandi, hayi. Mina ngathi niyathanda ukuququdana. Maviri, Mavirington. Ah, windurunduru, indurunduru. Delete, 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 delete leyo. Thani, come outside. Keep up on endlini. Maviri walunga kangaka manje. Awu, the cleanest Maviri. My man. Yo man. Unawo Facebook, Maviri? Are you his girl? Though? Yitha? Unawo Facebook? Ya, nginayo, nginayo baba. Ngena ku Messenger. Nginayo baba. Awunjaya, I'm proud. Hayi, angithi yakhulisa isonto. Dankie mfethu. Yakhulisa. Type uthi I love you. Might no results ungitshela. Church boys are very nasty, though. Awu la ke mthe kanje. Siqala. Oh, nje Phum, phum, phum. abasontayo basontele ukuyoxolisela izono, dog. I'm probably gonna cut this out, but like bayoxolisela izono, G. Awunayo Instagram? Hayi, Instagram anginayo baba. Ngithi wabona into asinasikhathi sazima Instagram sometimes ish. Ngenela kuma dialed. Looks like communicating for that, Check dog. ukuthi ubani Shy. ujwayele ukufonelwa. Hawu! Awu, kanti mfethu wena kufonela, hawu. Hayi cha, uyamfonela umama. Ya, too much yo. Uyamncanywa ne? Kakhulu kakhulu bafo. Power. Kakhulu. Uyakuthanda uMaveri, sister? Nami ngiyamthanda. Maverington. Hayi jaya. Benithi niyaphi vele, ungayifaka ithini? Eh, hayi, ngimkhipha nyana for nyana i lunch nyana yabona. Oh, nithi uyogawula. Since sihlezi endlini kuyabhora namhlanje ngi off yabona. Gcwele ngawe Maveri mina. Njayami. Awu mamas, how do you feel ukuthi uMaveri uthanda wena and uthanda wena kuphela? Ngoba ungibona nje like Uhappy. smart kakhulu. Power to that. Big up to Edubana bafethu, big up to Enanda. Mpumalanga wayothi induku enhle igawulwa ezizweni. Dankie Verington. Awatsiba. Jovicho is crazy. Dankie Vusi, ngicela ngivulela sister usheshisele ngoba ngathi nelanga seliyaphuma. Sheshisa. Hood, boy. Vula. Oh, wamjaha manje. Sure. Oh, Ngicela ngimela la, Vusi. Maveri, ibambe. Now WhatsApp. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to top the trend. Type I love you. Sister, bakushayele nabafana. Ya, bayangishaya but ngiyabatshela ukuthi nomuntu wami. Nalo ngathi udlala Ima-ke, ngathi. ya uyabatshela. Okay, uwena lona bhuti wami. Ngathi udlala ngathi. Ngicela ungifundele leli gama leli. Can I can we Igama lakhe yeke conversation. Bani lo mjita lo ngifuna ufunde leli gama lishiwo wuwe. uThabiso. Yo. Miyeke uThabiso. Yo. Because now now I love you. Ngicela uze kulelo kugcina. Ugiven lo. Abangani. No wonder she's small. Okay, Okay, yes, probably small carrying sister. something low Okay, key. ngicela ungene la kuThabiso. On some Uyabona respectful ukuthi stuff. uthi soza uThabiso. uyambona ukuthi uthini Thabiso? Uthi I loved you more baby. So Naye uthi I love you. It's fine. Woza la given. Woza la given. Uyabona ukuthi uyu mama azothe ku given I love you given. And then ugiven wasiyaphendula. Okay, bengifuna nje ukuvula amehlo bhuti wami. Ubone ukuthi umuntu wakho ukuthi ubhizi kanjani. And ngicela ungene la kuThabiso futhi ubuke le last message le. Akonto yamanje kuseni le. Boshe manu boshe bani uthi can I come back? Uyabuyela khona. No, Nayi nayi. umngani wami mfethu, but umngani wami laba. Okay, imali sister. Ngicela ukuthi yehlise umoya. Awuthami. Hayi la phezulu bosho bosho bani la phezulu bale those balile la. Abasho nix yazicabanga just a friend nje siyikhulumela nabo. Uyikhulumela nabo kanje lo muntu lo umbiza bo baby honey my cupid usho bani? Sister imancane. Usho bani? Usho bani? Chaza. Eh? Chaza. Khuluma. Uhlala kuphi lo given lo? Ah, boy, ungayi boy, ungayi boy. I don't even need to see Kevin dog. Just don't go boy. Don't go, you won't come back. Ah, sekhaya. Oh wena udliwa ngakini wena. 1 2 1 2 them cover's gonna be is gonna be saying I'm tired boy. Telling Awuthami you. wena uyenze yonke into lo mntana lo kodwa lo mntana udliwa uThabiso, udliwa no given. Sister, Oh yo yes last night was night kasi usho kuthini wena? Yeah. Lo muntu uyangichitela usho Ah, hey bo. hayi given. Given. Hey bo. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Ukuyenzela yonke into so Yehlisa umoya awuthami, yehlisa umoya. Angitshitanga besithi just nje ukuyikhulumela yabo. Manje sister Uzikhulumela. uzomtshela nini my brother ukuthi wena udliwa ugiven udliwa na uThabiso? Asilutho lokhu, Ngabe uyaxolisa, ngabe uyaxolisa. Wena wena ngizokubulala wena. Awuthami. Ngizokubulala. Maningi amantombazane. Which is crazy dog. Hey bo. Kill you serious. Awugiven. Ukuyenzela yonke into. Awu awu ukuyenzela yonke into. Yehlisa umoya. Wamnyanyisa wezwa. Yehlisa umoya Given. Wamnyanyisa wezwa. Xolisa sister. Lo muntu lo. Abayilutho labantu. Abayilutho la walalana wena mina. Awuthami, wena usazoqhubeka. Angukuniki kahle mina. Ulalana. Hayi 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 hey hey hey. Akhuphuka igazi. So Hey. usazoqhubeka ujole naye lo njengoba umbona Lamadoda lawa. udliwa udliwa uGiven uphinda adliwe na Hayi uThabiso. next next sis. Usaqhubeka Sis. ufuna ukuthanda njengoba Ah ngeke bafo. Ulungisa izinto. Ulungisa nobani ulungisa nobani aba aba abaye bakunika imali abantu bakho. Bafo ngeke wena. Hayi bo. Nyukani nyukani bafethu izandla izandla imoto izandla. Kinda needs the exercise. Eh? Eh? Khanda lo muntu. Eh? Manje Wenza so mara. awuthami yehlisa umoya. Angithi ngenisaqhubeka nithandane. Niyeke ke ngabe uyamtshela ukuthi asamfuni. Angiyukhona ukungishiya. Ah. I'm not Ngeke fuck. Hayi bo. Mquleni mquleni up up up. Ngeke ngiqubule them cover is too much. Ngizobulala wena. No. Yehlisa umoya. Oh no dog. Yehlisa umoya. Wena nawe lento oyenzayo man. Down. Ngizobulala lo muntu. Down. Ah. Yekukulo. Sister, awuthami usaqhubeka uhambe naye noma sekuphelile. Hayi baba. Sister uthi kuphelile akasafuni ukuhamba naye and ngeke ukwazi. Ngenxa yakho why you Ngizama ukusiza wena wena siso. Kanjani ngoba ubonela? Wena uthanda nabantu wena uthanda nabafana bawu2. Ngiyacela. Are you supposed to feel bad for her? Baby my foot. That's all Baby my boy. foot. Awuthami vele uyihambele wena mfethu. That's probably even fake tears. Khuphulani umjida, khuphulani umjida bafethu. Khuphulani umjida. You pack what? Umbheka Hlanganaphi wena? Ah. ubheka what? Bayekeni bahambe bafanelene. Bafanelene. How? It's going crazy. Now ngiyamncenga. Ngancenceke wena bhuti wami. You kill it. Tell it again. You kill it. Yeah. Nabafana bawu2. So my sister ujola nabafana bawu2 and akafuni ukuxolisa. So umzala uthi ukhathele. And my brother uyichazile into yakhe. Naye That's what is probably on ARVs. Sister ungichazelile wathi lo mjida umenzela yonke into. So umfebela kanjani umuntu okwenzela yonke into? Usuke eNanda uze eGoli uzohlala ne-out eyiphantelayo ne-out ikwenzela yonke into uphinde futhi uyibhanqa nolova bawu2. Bafethu ngicela nirizine la emakhanda. Angizili ukuzonimoshela into zenu but into engizama ukuyenza la ngizama ukunisiza nginilungisele ama relationships enu. Awukwazi ukuba in a relationship eyamanga. Yes. Ngidila namanga nje. Preach. Ngidila no Preach, Ginger, preach. Anyways, ready the cut. Thank you guys for tuning in to this episode. I'm gonna see you all in the next episode. She just be going crazy. And then, guy, I'm sure she's not moving alone. Like, we will never know. But yeah, thank you guys for tuning in. Make sure you tap the other episodes.